Khona buzile ku-comment section kodwa-ke akabuzanga into ehlangene namaphupha. Ubuze ukuthi-ke umuntu onabantu abadala ngabe ubonakala kanjani. Mina nje ngizokuchazela ukuthi umuntu onabantu abadala ubonakala kanjani. Bese wena uyaphuthuma lapha ku-YouTube ufike usubscribe useshe nje usichaza amaphupho. Nayi-ke nelink ku-bio la uzofika usubscribe khona uthole wonke amaphupho nezincazelo. Ukuthi niniza kwendlebe kube nesound ekhona endlebeni zakho, lokho kusho ukuthi unabantu abadala. Kumele ke ungayizibi leyo sign icacile nje, unabantu abadala. Ukuphathwa ikhanda elingapheli, uma nje ubona ukuthi wena usuphathwa ikhanda elingapheli elingaqondakala impela, ubevele wazi ukuthi sekunjalo. Ukusindwa amahlombe, ungazi nje ukuthi kwenze njani kodwa ubone amahlombe asekusinda. Ngaso sonke isikhathi ngathi ke ungahlala uwedwa wena nje, awungeke nje utholakala uhleli nabangani, umndeni nakhona uma uhlala nabo uhlala isikhathi esincane kodwa ke isikhathi osi-enjoyayo ilesi ohlala kuso wedwa. Ukujikelwa abangani, umndeni noma kube ukuthi ke kukhulunywa ngawe. Kwenzeke ke unukwe ubuthakathi uzwe nje kuthiwa uyathakatha kanti cha akunjalo. Ukuthola umsebenzi bese ukuthi nje ngokuphazima kweso usheshe uphele lo msebenzi usanda nje ukuthola. Ukuthandana nomuntu isikhathi esincane akwale futhi ke awubi nesikhathi ke sakhe lo muntu kahle kahle awunazo ke isikhathi kwezothando, uvele nje ubhoreke, ungafisi lutho. Ukuqhaqhazela komzimba ngaso sonke isikhathi kungezinye ke izimpawu lezo zokubona ukuthi wena unabantu abadala. Ukuphupha amanzi izinsuku zilandelana noma ke uphuphe amabhayi ezangoma noma izinyoka inhlwathi. Kanti-ke mlaleli akugcini la kusaqhubeka. Ngicela ke wena usubscribe la ku-YouTube channel ukuze ungaphuthela-ke yiwo bonke amavidiyo esisazowafaka. Ngicela ubuze nayo comment section ofisa sikuchazele khona nawe.